Thunzi mfokandlazi isibani sakho siyancomeka, icinci iyaphakama, siyabonga ngamadrama, imisebenzi yabonakala, udlala indima enkulu. Anyway wena usikhulu, thina singabadlali kule team wena usikhulu. Ibambe kanjalo ntwana, abantu bakubhekile futhi bafaka nesupports. Lento njengesport, okay right, idinga isikhathi. Mina njengomrapper sure ngiyafakaza, icinci usuyiphushile, yaziwa le nale, power siyaphambili, soyibamba noma ishisa. Thunzi mfokandlazi, push isibani ungananasi, ipeni iphepha uvula abantu ingqondo. Script writer umthunzi, cameraman umthunzi, director umthunzi, editor umthunzi, cameraman, director, editor. Mina ngakhulisa ngokufundisa ukuthi umuntu umenze okuhle kumele abongwe nje saphila. Khuluma ngenkwezeli baba since 2010 ayipheli moya. Umdlalo omuhle lona mfana kithi mawuqhubeke, noma kufika umzima nenqinamba kodwa ngithi uphokophele. Unganaka abanomona siyabashaya nje isazelo mabebona amagalelo. Uyabhala, uyadirect, uyashoot, uya-edit. Uqala ukubona imovie esile ecinci, mina ngangibuka inkwezeli. Blind girl bavuma bonke uthwele, bavuma bonke qhubeka njalo mthunzi mfana uphakamisa icinci. Ikhono lakho lela akekho umuntu osazokuphuca, hlala kuleso hlalo sama-king akekho ozokugudluza. Script writer umthunzi, cameraman umthunzi, director umthunzi, editor umthunzi. Script writer umthunzi, cameraman umthunzi, director umthunzi, editor umthunzi. Script writer umthunzi, cameraman umthunzi, director umthunzi, editor umthunzi. Hayi bo, ba mali intombazane engizoyibona manje. Hey, kumhlola yami yena. Wemba ngami intombi ayishelwa ngemali. Ithi wemba ngami intombi ayishelwa ngemali, intombi ayishelwa ngemali. Uyishela ngomcebo intombi yami, uyishela ngomcebo intombi yami. Intombi ayishelwa ngemali, intombi ayishelwa ngemali. Uyishela ngomcebo intombi yami, uyishela ngomcebo intombi yami. Intombi ayishelwa ngemali, intombi ayishelwa ngemali. Ithi wemba ngami intombi ayishelwa ngemali, intombi ayishelwa ngemali. Intombi ayishelwa ngemali, intombi ayishelwa ngemali. Thula intombi igama ubani ungichaza njani? Ngile tsotse phansi zakana kanjani? Ubhuti Madlisa wale randwe manakazi, esifly away mtaka mafa sibhande. Mina ngizokulobola, impatho nayikhona, ngizokuphathiswa kwebhosi, imali phela ikhona.
Wo, wentanga zamashinga bengicela uyibambe lawo. Ngiyathemba uyazi umfana ukuthi uthanda luwona umdlalo. Ngoba ugabisa nje le ntombi uyishela ngemali. Naleyo mali akuyona yakho mfana eyabazali. Uphatha umceba kusho ukuthi usungayishaya ikhanda. Uthanda lithengwa ngemali, usaba ukuzenza inqwele. Bengicela ufunde ukuyizamela njengeselesele. Bengicela ufunde ukuyizamela njengeselesele. Wemba ngami intombi ayishela ngemali. Ithi wemba ngami intombi ayishela ngemali. Anyway, I'm not king. Bese vukile umzali uthobani. Usehambe uthobani? Hambile. Uhambile. Kanjani ngasantshela ngamanye? Uvuke kusena ngithi bephuthume ibhasi esekuseni emakhaya. Konje emakhaya nalenkinga lethu. Unalenkinga ye-transport so uvele wavuke kuseni. Awuthi ngcono ngoba ubeshilo ukuthi vele uzovuka ekho. Imanje inkinga yami ngisabela ilo malume wakhe lo behlala naye. Bebengatholani wasekuqaleni ingakho ngazi ngamkhulumela nobaba ukuthi akamthathe sizodlala nala ekhaya. Kodwa ngiyathemba ukuthi uthatha isinqumo esihle sokuthi abuyele ekhaya. Mhlawumbe useqondile nje. Hayi asithembe kanjalo kodwa khona kuzoba nzima ngoba lo muntu ayingamfuni. Hayi asithembe baba usindaba sisewudlula phela. Isikhathi sakudala isafana zamanje ingane ziyaqola nje. Hayi asasi. Sozwa ngaye kodwa ngizozama ukumxhuma ngizwe ukuthi uyothini. Hayi sisuzwa ngaye efonini. Awu, i-breakfast tena something ngalo. Bese saqedela ukuklina yazi bese ngiyakwenzela. Okay. Ngithola na. Okay, ngizokulungisela iyeza manje bafo. Alright. Okay, love you. Siqala ukukhuleka phela baba hawo.
ngafuna ukudla kanani ngakhulela ngane kasibusele ukuthi sekhona bazobona okay angifundisela khona lokho nawe uyazi phela ngeke ngilahle imfundiso zakho ulenze njalo bese ngikhumbule la ekhaya hayi uzokhumbula bese ngikhumbule ukuvuka nje ngizokubuka emehlweni awusho kodwa bekuhamba kanjani khona lapha esikoleni mntanami hayi kuhambe kahle kakhulu esikoleni kuhambe kahle umuntu yagraduate nje khona maduze enyangeni ezayo yesegraduate sithole into zethu-ke bese-ke umuntu yaqala phela yabona ukuthi-ke uzokwenzani unyaka nje njengoba uqala ngoba phela ayikho nento engingayihlalela ekhaya awu kodwa ngabe ucala ngihlala ekhaya isikhathi esingaka kodwa ufunda ngithi phela kuyenzeka uthathe igap year nanokuthi-ke uke wabona-ke baba kulezi iy'nsuku ama-graduate imisebenzi ayisatholakali kalula hayi kona kunjalo hayi uma kuwukuthi nje ayikho into engiyitholayo sengingahlala phela ngisize nasebhizinisini lakhona khona la ekhaya nawe kade uhleli wedwa nje naba mnandi ukuthi uthole umuntu ozohlala wemela hayi ukuthi mina sengikhulile mangingaka ngeke ukuthi uthole into yakho ozomela ngayo kodwa ke nje mhlawumbe inhlelo-ke eziya phambili khona mhlawumbe ukukhanyayo ukuthi khona mhlawumbe ungaqinisukukho benisa-aplayile ey'nkampanini ey'thizeni for ama-internship mhlawumbe into engayithola ngoba umsebenzi engivele nje ngiwuthole kanjalo mhlawumbe engaqale ngenze i-intern uma sebebona ukuthi hayi cha ngiyawushaya umsebenzi wami bese beyangithatha-ke mhlawumbe nasephela i-internship yami kodwa khona la ekhaya ibhizinisini lakho kuhamba kanjani kodwa hayi akufani mntanami akufani vele ngikhuluma nocela nje manje khona kwenathi sikuhlanganise la kusekhona umngane wakho ucele usekhona umuke wabambeka nje la sesibadala phela ke sihlahla siphethwe umkhuhlane nami ngizoze ngiyahoshoza kade umphethe kodwa naye usaphila mntanami okunye mntana ngifuna sikuxoxe ngoba phela usukhulile manje mongane njengoba umuntu umuke esikoleni manje sengikwenzela yonke into ngakwenzela yonke into cha ngiyabona ukuthi awungiphoxana kufundile wazodwa ubuya ekhaya nakho namhlanje siyabona yazi bengazi ukuthi nje ngeke kuphele isikhathi esingakanani singakabi nayo le ngxoxo le bengazi nje kahle ingxoxo ey'nkoma usuthi ukuba nabazukulu njalo nomhlaba ngedwa la nawo nje ubuye sesoba sizophumula soba ufike manje kulendle ngaka hayi kodwa okwamanje angikabheki lapho baba angikabheki lapho ngisafuna nje indaba ye-career yami ukuthi ilunge uma sekulunga indaba ye-career-ke hhayi sengaqala-ke ngibuke nomkhwenyana sengaqala ngibuke yakhuluke mntanami into ngifuna ukubuzwa ngathi into engingayisho uma phela sowukhulile nami ngeke ngithathele inqumo kodwa nje khona ngibona ukuthi ukuyiphatha kubalulekile ngelinye ilanga nje ngiyazi ukuthi bafuna sebeqwebhane sangondabhane naye umfana kabhane kodwa omunye ngenxa yakho mntanami ayikho hayi ngiyakuthembisa baba ngiyakuthembisa ukuthi hayi ngizoqhubeka nje ey'mfundisweni zakho ngingeze ngikuphothe ngiyabonga nange-support futhi mntanami bonga mina bonga mina lo mfana yazi lo mfana ngifuna ngwashela imoto safuna ukubheka kuya ngabe ebhangeni imoto yami igcine ngekho right bese ngibheka lapha endlini yakhe
Phela nduya malume. Abe. Uhlolo yami. Malume. Usuka le esikhawini la uhlala khona. Suka le esikhawini usisuka khona uzongisukela la kithi. Fanele nonyoka. Akithi nonyoka wabhunguka wabuya ngoba nakhe segula. Awukho umehluko phakathi kwakho nonyoka. Malume. Ayikho into engizokhuluma kumele uqonde mina angizela ngizoxabana nawe la ekhaya. Ngibuye ngoba sengiqedile kade ngikufundela. Sengibuye. Lalela-ke yabona mina la angifuni umuntu. Malume ukwazi ukusho lokho. Kusho kanjani lokho? Uzobona ukuthi lapho kwafela khona unyoka wakho wenze njani ulungisa kanjani. Angifuni umuntu. Ikwami. Malume yazi bengitshela ukuthi uzoshintsha malume. Ayikho into engizoyishintsha. Into aduze yazi. Wena ngoba nawe wahlalelela Ayisuka nami ngichaze malume. Ayikho into ezoyichaza. Ayikho into ezoyichaza mshana. Manje malume ngoba phela ngibuyele la ekhaya. Ngibeke kuphi impahla zami. Uzobona ukuthi wenze njani. Angingeni lapho angihlangana. Uzobona ukuthi wenze njani. Bona. Malume. Bona la kwafela khona unyoka. Mhlawumbe uzothola indawo. Ngazi. Angifuni umuntu. Kodwa malume uhlolelana phela. Khona umuntu ophilayo ekhanda ungalala endaweni enjena. Ngisho nje ngiyilale lana. Kodwa waze wangala ukushona kwamama. Kodwa. Kanti emhlabeni kunjani emhlabeni? TV mfana. Mfana TV ibule. Jabulani. Tsalas. Kahle i-TV yakho. Oh ish, i-TV baba igcine sibaningi izolo yazi sazobuza kobo ukuthi ingijumekile angibanga ngisabona. Izolo futhi bese nifikile lapha ngiqoleni baningi lapha ngibhema lezi zinto zenibhemayo. Hayi lutho baba ish. Kahle uyazi ukuthi ngifuna ungisize ungwashele imoto ngisafuna ukuphuthuma empangeni. Ngiyabona nje sengihlangane nendaba zama-TV nawo ngifuna ungwashele imoto lapha ngifuna ukuphuthuma empangeni. Hayi yakho ngizobena. Manje uzokulungile. Sekusile no Facebook yini vele kusena nje. Ngiqaqe ngobhange ke manje igora zale ko China sisters. Yazi unabhodi yaqaka. Uhlezi uvuka late. Awusibona isikhathi manje uthi isikhatsini. Yazi kade sekufana Uma, uthi ke sokuthi uyabuya. Yafana nakasibheki mama uthe uyabuya. Wangabuya salinda mama dululu. Bekithi uzojabula mina uthi uma uyazi. Mama hlezi nje uyasenza. Uleka buya kulokhu ngibona nangendlela bekhuluma ngayo ukuthi usikhumbule nje ngempela. Sala wena amathemba wakho noma ngisamthemba. Ngibona ngathi sefile ngimthela iqhinga lomnyango. Yazi kusema ungithatha serious. Ngithatha serious noma wakho ngokuthula. Lana sivele ngajabula ngaze ngayeka. Inkinga nale attitude yakho yokutshela ukuthi into ngeke iziyenzeke. Usukubonela unganakho? Anomuphlo. Uthobani mathiza yena yedwa. Hawu, uthobani nje yena yedwa lo. Thobani mathiza yena yedwa. Buyile uthobani. Akutshela kanti mase boy. Ukuphi idatha likho mnatu aqonga Facebook angazi next. So, nje amapost akhe amaningi. Uyathi nje uyabuza. Buyile. Cha likho iqhizo le South Africa. Akasesi nje lizokushaya ijele la ekhaya ibuye Thobani. Manje
Manje phela manje shothi nabangani friend. Hayibo phela ungathi umngane ngazi ukushanje kancane eminyaka sizobuye sengikhosisa kangazi sengasangazi ukuthi ngubani. Kuleyana anofunda kithi. Abathi nabangani bethu. Hashe. Hayibo akufani phela boys and girls nami boy weekend man. I'm first back on about things up. Whatever. Hayibo. Ngihamba nabanye abantu manje sa. Kwenze njani? Ungamhlosha usalunga ugogela into awusayazi phela phela ukukhulu uyabona njena umuntu usaba ngamathambo njena ngiyafila lapha utshalile lapha ihlahla lithela kanjena wena bengathembile ngesikhombisa besinaso madoda ukuthi phela kuyathembisa impela nje manje singiyabuka hayi ngifuna nje nami ngifake emakethe ngihena manje habo ngiyafika laphana ekhaya ngithola umshana wakho lapha yana usebuyile phela ngagcina esathi ukunyamalala kwenzakalani usebuyile nganami ibuyile indoda ubuyile umshana wami noma ke khona ke ukubuya kwakhe ke vele kungabanga kuhle nami ngithathanga kahle phela ngoba ubuye ungikhumbuza kakhulu lento lena yenziwa unina naye futhi sayanyamala usasho njalo nje ngiyakhumbula phela uhambe lapha isimo sakho naye singesihle kahle kwenzakalani ngabe mhlawumbe usaqhubeka lona udweshu lolo hayi kodwa ke intanga yamashinga akukho kungadluli sihlale phansi nendoda sathi ukuxoxa yalibeka nalo uvo lwayo ngase ngibona nami ukuthi ke hayi akukho kungadluli cha wentanga into engayikho nje kwengweluleka phela siyazana kudala njalo into engayisho wena musa ukuthatha ulaka lwadadewenu ulikhiphele umshana akenze lutho qhubekani nje nempilo ibe yinhle impilo hawu ngiyakuzwa ngabe usathi indaba zakudala kadadewenu uyikhiphele umshana afuneka impilo iqhubeke ibe mnandi uzwa kahle kakhulu uthe ngahlukumezeka cha ntanga hayi mina ngiyakwelapha kulokho hayi ngizwa kahle ntanga hawu cha kuhle umuntu uzofika lapho mase evuthiwe nezithelo ezokukha lapha awusathola nje ingane kusensevela athi nqampu zaqeda lokho kade kukho hawu khuleka ngizofika ngevukeli zakho khuleka ntanga uyangifikisa hayi balaka ndo wakho hayi cha ngiyabonga ntanga ngibonga mina hayi cha ake nami ngidlule ngiye lapha na ke ngiyobona ezinye izinto lapha na ke ngiyibheka hayi akuhluphi ngizokha mngani
Uthero ngibaba sebi. Nkosikazi. Angitholi kahle lapho. Khona umsindo mawusasho uphuma manje ngithi ngiyalalela lapha eBigcan ngifuna ukuthi ngidlala ukwenzakalani. Bheke lapho ukuthi akulungi ngizobiza nami lofana lo wala kamakhelwane Azathi ubhekela haya awenze njalo baba. Hayi nankinga Nkosikazi. Mhlahle ngawo ngabasho lento wazenze njengawe. Yini phela? Hayi, bengidlulela nje la emgodini ngase ngiyakubona ngathi angithi ngizokucheck. Kudlulela ucheck mina. Kuyezinye zalezo zinto lezo ezimani kwenzeka. Wembang yami intombi ayishelwa ngemali ithi wembang yami intombi ayishelwa ngemali intombi ayishelwa ngemali uyishela ngomcebe intombi yami uyishela ngomcebe intombi yami intombi ayishelwa ngemali intombi ayishelwa ngemali uyishela ngomcebe intombi yami uyishela ngomcebe Ngithanda. Ngithela ugwayi lapha esitolo yazi. Uthenga ugwayi wale mali o4 ikhophi. Hayi hamba ngithole masibuya yazi. Mina ngizokulobola impatho nayikho zokuphathiswa kweboss imali peliko. Wo, wentanga samashinga bencela uyibambe lawo. Ngiyathemba uyazi umfana ukuthi uthanda luwona umdlalo. Ngoba ugabisa nje le ntombi uyishela ngemali. Naleyo mali akuyona yakho mfana abazali. Uphatha umceba kusho ukuthi usungayishaya ikhanda. Uthanda lithengwa ngemali. Ubaba ubengibizile. Bencela uyizamela njengeselesele. Bencela uyizamela njengeselesele. Ngibizile. Manje ulibele bambisile lapha. Ngidinga ngibana. Lokho libele bambisile lapha. So uredu bukhala kakhulu bengazwakala. Ngiyahamba eqinisweni. Njoba ke ngakhuluma nawe phambilini. Mayelana nokuthi phela mbana usokhulile sokufanele. Uma futhi imali manje mbana ngibona. Njoba ngingakutshela phambilini. Ngiyamdinga umakoti mfana usokhulile manje. Sokufanele umakoti ngimazi ngimthole umakoti leli ekhaya. Ngayo lokhu libele nje wedwa. Yebo baba. Impela ukhona bese khona yena baba.
kodwa-ke bekusabambe banjwe indaba yokufunda kodwa ngoba usebuyile ngicabanga ukuthi sekuyisi isikhathi sokuthi mhlampe eze ekhaya uzombona. Ngiyamazi ingane kaBabundwandwe lapha phezulu ngicabanga ukuthi babuyayazi. Undwandwe lo lapha undwandwe phela indoda. Undwandwe sikhule naye indoda yamadoda. Ngiyamazi kakhulu undwandwe hayi kuzofanele ukuthi ngimboneke ngimazi size sikwazi ukuthi siyovela nakhona senze imvalela zakhona mfana noma kodwa uyafuneka kakhulu ukuthi ube naye. Akokwenzeka nje baba Maduze ngicabanga isikhathi esiright obusebuyile usekhona la emakhaya. Ngicabanga ukuthi hayi ilokho-ke bekubambile okuvimbile sonke lesikhathi. Mfana ngiyadla-ke lana manje-ke ngeke ukwazi-ke wena ukuthi udle obhukwini okudla mina wena usuzobona nje khona ephishini. Oh, sebuyile shana bashana nashuka ngemali. Jali mali. Hayi, ubotwe nje. Jabulani namanje awakafuni lokho ayakafuni. Manje sawubhema lokho. Hayi, sizoyeka baba. Ugcina nje lo. Hayi, indaba yakho into esizozungisiza ukuthi ngizise kule hack iyona ezongisiza ukuthi ufike eyongisiza ufike lokho. Sizoyekeka. Across the national television. And then we find a weird piano fight. And who knows what this guy's name is? It's getting hot in the kitchen. Ngiyaphila ngifungula ukukhumbula wena. Ngavele ngajabula futhi ngathi lo. Sisishela lapha ekamereni. Hayi namhlanje. Right. Ngoba yini namhlanje waphela hlale sihamba sekamereni.
Kahle vele yindalo makumele sekamerani sizenze ngamngani wakho ekubeni ekhayeni unali-room why kumele siye ekamngani wakho vele why waqalani phela yazi baba ekhaya uyabhosta mani leti kanti uyingane mina ngoba phela umdala komele ukhulume naye umdala phela manje manje usho ukuthi uyangifihla phela wena njalo uma ufuna ukungibona umlethe kamngani wakho yini vele shuthi uyangifihla phela wena ngabe khona omunye vele ngaphandle kwami khona omunye lo omvezayo ngoba phela mina uyangifihla obviously uqale ukukhuluma nami kanjalo cha ngiyabuza iqiniso ngiyabuza no ngiyabona yakhumbula sesitolo okay ukikamereni sesitolo kuhlangana kuphi lezo zinto zihlangana kanjani lezo zinto ngiyabona lo mfana nibukana naye lapha yini uyamfuna noma uyamthanda lo mfana lo selokhu nabukana nje lapha hayi usuyangisukela-ke manje usuhlanganisa izinto ey'ngahlangana naye angikwazi ukuthi ukhuluma ngani angikwazi hayi yabona le nto le sengiyibona le nto le awufuni ukulala nami manje awusafuni wena ulala nami awusangithandi angithi ngichazile ngathi mina wena angithi ngoba uyangifihla wena manje ukuthi mina ngizoba right kanjani uma ngifihla wena no baby mina nawe lokhu sesona nasiye ekhayeni okusho ukuthi vele ukhona lo omyise ekhayeni angithi wena ukhona lo omthandayo omthanda ngalendlela ukuthi ungamhambisa ekhayeni uyamfihla uza nami kamngani wakho no baby lalela baby no usingilalela ukuthini ngingaphakamisa umoya wena njengamanje ukele um-accuser wena uthi mina lo mfanele ngibukana naye la esitolo mina manje ngisho ukuthi mina ngilala naye angithi wena ukele ung-accuser khona manje uthi mina ngenza uthi mina ngithini-ke mina yehlisa umoya awukho umoya la ngizowehlisa lesokhuluma ngayo awukho nje umoya ngizowehlisa yazi besiye sayikhuluma nobaba vele uyasho ukuthi sefuna umakoti manje kumele siye vele manje pho ulindeni uma ngabe ukuthi semkhulumeni babakho yini pho le eniyilindile ngoba kwanamhlanje kumele ngabe mina-ke angizange-ke lana ngoba babakho vele useqiqisile wahlahla wena ungenza isilima wena ayikho le nto eshayo ungenza isilima sohamba mase kufika isikhathi ungenza isilima kumele nje ngabe siyahamba nje sasa ungenza isilima nje wena hhayi ungenza isilima ngiyibone nento yakho ungenza nje isilima ungenza nje isilima Awuhlawo baba. Uyadlala wena. Asawona siqala. Ngizokushaka umzansi ngeke umkhulu kakhulu. Thinda mina. Setting is the Central Stadium in Leipzig. Try. Oh, lutho man. Ngisikho sibona. Awusana nje ukungena. Izwe before so la ndaweni. Yiphi lo? Kanti ujamba silo. Lo ngiyambona. Baba ngingane leyo ngikandwani. Uyibanga nobani? Fangithuthuba. Lo ngapha. Lo impela. Lengane leyandwani. Cha yirathi la ngane yona mfethu. Into yokubanga. Kodwa phela bona. Kuthi drama ezosuka la ngesaba mfethu ngesaba serious. Manje ngoba abantu phela basindawonye nje la endaweni. Amazi nami bese kodwa phela into yokubanga. Hayi uzogcina kanjani? Hayi asazizwa. Kodwa ngoba vele nasingeni mngani wami. Hayi awuqhubeke ngishaya. Asongroba pho manje. Hawu kahle mngani wami kahle. No good. Ha, uyaphila khipha kambo. Uyaphila khipha. Ngabazi ngibabiza nje vele. Ngibizelanga lo. Hlala lapha sikhuluma nami. Lephansi ngiyabona umjotha ngihlale phansi. Qala ungazi uqhamuka uyangiqweba lapha. Sengikhona ngokukhulu ngifuna ngibona Akolozi. Ahlala ufuna mina. Ufuna intombi yakho. Intombi yakho? Intombi yakho ubani? Azenze intombi yakho la ngizoshintsha. Angazikhuluma ngani mina. Ubani intombi yakho? Ukhuluma ngenhlahla ngaze intombi yakho. Hlahla. Ngazana nhlahla. Uthandana namhlanje. La ngizindlela. Nayi banga intombi yakho.
ngisonyoni. Ungathi awazi ukuthi kahle kahle nongibizele wena lapho ngivele ngihamba ayikho lento yakho. Ungayeke lento yenzayo kakhulu. Uzongibamba phela nje. Abona. Thobani mshana. Ngiyabona mshana wami angiqondi kahle kahle inhloso yakho yini? Uyakwakho yini? Kwenzakala. Azi malume mina ngixaka mina malume. Zolo lokhu ngifika la ekhaya. Ubusho ukungixosha uthi angihambe ngibuyele la ngisuka khona malume. Phela kube bonke abantu bengakhuluma kanje malume. Kodwa namhlanje uzokhumbisa ngathi unendaba. Malume, umama begula la. Ungixapha ngazo zonke inhlamba. Abukisa ngathi. Kodwa akaze ngisho lo. Yazi leyo ndaba indaba enkulu mshana ngoba cha malume ngiphatha kakhulu ukuthi uma wakho kube wathi kunyamalala. Kodwa akwazi phela ukuthi umjaje ngalokho malume. Wayenezathu na ukuthi ehambe. Into mshana mengisabelile nawe ukungabikho kwakho la ukuphuma la kwakho hamba. Ngisabithi la uzobuyisa ufana noma wakho. Uma wakho sahlukumeza kakhulu engekho. Malume, kodwa malume indlela owenze ngayo ubambe ngalo uthathe ngalo lo daba lo bengamele. Kumele ukhombise. Umusho umxosha mina usho ukuthi angiyibi malume. Hayi, mshana wami ngiyakuzwa. Awungichazelele ngehlaso yakho mshana. Mina malume ayiningi izinto engibuyela ekhaya. Ngwala ekhaya. Ngoba ngikhona. Kade ngihambile hayi ngoba kade ngibhungukile. Ngoba bengiyofunda. Ngibadile manje futhi. So sabe ukuthi ngibuye ngizovusa nayo. Hayi. Engicela nje ukuthi sibambisane kuphela. Osekwenzakalela angikwazi ukufela izono kula mama. Mshana nayi ngiyakuzwa mshana nami. Khona hayi akunzima. Akunzima kakhulu into enze uma wakho. Hey, akaze sikwazi ukuyamukela nathi njengomndeni. Iyo into ebengiyisabela nakuwena ungekho ngoba besingaxhumana mshana uyazi. Bengivele nje mangicabanga wena ngivele ngicabanga lento enze uma wakho ngibona ukuthi hayi ayikho into engayenza ngayo. Ngiyakuzwa. Ilokho nje mshana akukho. Awusikhubeke nami. Saboy. Hey, usehambe wabuye. Hayi. Eshisanela ngaphandle. Hayi, awuthola ukuphuza ngasifridge into ehliselelila ngaphandle. Alright, so drink. Yeah, drink out ngeke nje ngasini. Ngeke yashisa. Ngiselena baba nami usaphumula.
ngikhipha umkhove etsheni nakhona laphandle. Hayi. Yakwazi kanje kodwa. Kosazi ukubona phela ngamashisa kanje ne. Ngazi linoqhubu nomuntu othize lithi nje ngiyakhokhisa. Hey uyakwazi khona. Kodwa vele yaphinda lo. Uyabona indaba nje ngaleli bhola laphesheya angizwa ngoba hayi liyagijima kakhulu. Ngifakele imali enkulu kabi leli bhola ndizotshakaza. Lihambe ngayo yonke imali yami. Uyiwe. Awubhekisa kusiyami. Futhi imoto nje Arsenal 1. Gone. Into engafuna ukukhuluma ngayo. Sewubuye kulungele kodwa. Imali ngalehle indaba sebhola. Ngoyela bakudlalela le nto lokukhalisa indaba zamabhola la. Kodwa imali eziningi ngizama impilo phela ukuthi hayi. Ayithu ukuthi iye phezulu. Kodwa phela wena bangikwazi kahle. Uyithanda kabi imali. Ngeke nje uzoyeka imali. Hawu uyithande. Hey ngiyengweswa. Endaba lomfana wangalela Mnguni. Hayi ngathi ngathi khona ubudlelwana nyane. Into sengilokhu ngisho nje kancane sengithe ukuthi ngithayi. Ake namhlanje ngiyibuza ngoba into lesona abantu abazonela swayo. Ungesikona. Umuntu yabonayo uma yonke ichaza manje ngibuze nje ngizozwakala ngoba yonke into ngithatha swayo. Hayi abantu. Uma nje ngiyakhuluma iqiniso baba ikhona into enjengale. Mina bengisashilo nje kuye ukuthi hayi izinto asizithathe kancane. Sisi nje ukuthatha kancane izinto. Oh. Ukhona kodwa wena. Mhlawumbe ayeke uyacabanga ukuthi ngelinye ilanga uyakwenza lapha ekhaya kulo mzi kaSweti. Hayi njengoba nje sengishilo ukuthi mina ngithe asithathe izinto kancane yena ubese shilo ukuthi ubaba wakhe hayi wesemnikile imvumo wamnika nempahla ukuthi hayi usengathatha mangabe kuyikuthi usekulungile ukuthatha kodwa ke mina ngifuna ukuthi ke sithi ukuthatha izinto kancane nje ningajahe ngoba ngizofuna ukumbuka kahle naye ukuthi ngabe uinterested kangakanani ukanjani ngazi ukuthi ngiyagagamela kanti mhlawumbe sengigagamela kumuntu orong yabona. Ngizofuna ukuthi ngithi ukubuka nje kancane mase nginaso isiqiniseko sokuthi hayi uyinake lo engafisa ukuthi ngichithe naye impilo akuphe nabazukulu nawe bese ke hayi bese sesingaqhubekela phambili ke esigabeni esilandelayo. Ngiyakuzwa ukuthi ngobhala lo mfana wami mazi kahle kodwa umuntu engazakhulu yise Mnguni hayi Mnguni cha ngase impela ngoba lezi zinto zethu lezi zamathenda sizamapho sesihamba nayo lemhlangano wethu le. Uyise ngase impela kodwa phela ndodakazi hayi mina ngikhoza umdakazi wami ngoba anginaye umuntu enginaye la ekhaya ngaphandle kwendodakazi. Manje ke kodwa mina ngiyokwenza lokho ingane yami esithe iyakuthanda. Ndodakazi ngiyovuma nje konke okushiwo kuwe ngisho la ngoba ngifuna ukuphoqa ngithanda ukuhleza ujabule. Ngoba ngiyazi ngomama ngobaba kuwena. Impela. Lokho ndodakazama ukusho ukuthi hayi baba kunje mina ngiyovumela khona. Hayi asilinde nje isikhashana baba bese siyabona ukuthi ingabe yena ke uyena umaqondana wami. Uma kuwukuthi uyena ngizobe sengiyeza kuwe sengikwazisa ukuthi hayi nangu sefikile usethi ke manje nami futhi sengiyisiqiniseko. Ngikho ukukhonza ngandodakazi ukuthi cha lokho nje othi baba ngicela ukuthi kube kanje mina ngivumela ukuthi cha ndodakazi kulungile ngoba ngithanda ukuphoqa uwe mntanami. Nomthatha khona lapho nje kamthandi khona kusamba masekwenzeka ngoba mawusho uhamba sengisela ngedolela ekhaya. Khulileka baba ngeke ngikhohle. Hayi. Ngizama ukinkinga nambe ngizatha phela ngoba phela ngase lokho kwenzeka le ndodakazini yami. Ubona umuntu ugcwala uthando same time ucabanga indandatho imkhuba yaluthando makuhlangana indlamu zamehlo issue vele ulethi smile kimi ukuthi angihambe ngivele ngiyobabona kini khona lento egida ngaphakathi kimi ulingo waluthando ubambo dukuzela imbambo uthando jule njengolwandle sekunesikhathi ngagcina ukufila uthando wakuhambo lungisithile nazinkalo izatha amagquma nazindaba alifuna iziqu namendlela uthando mbanginyama dinga ubucwebe nanobukhazikhazi ngabyama uthando kuyoba uthando luqopha umlando
alifuni zikunamendlela uthando mbanginyaweme nanobukhazikhazi ngabi yami uthando kuyobuthando Zero kama usiphethe sister eduze kanjena yini attendance hawu lutho mfethu awubuye nje futhi uthi qhubeka ethi ngasisobona kanjani manje mina ngiyaqondana ngiyaqondana mina ukho class wakho usiphethe sister awuqondi phela manje sizongitshela man sayitofa itrela ngilibona ufaka yazi doda cabanga nezinto ey'ncane zasengibambile lapha ngoba nje lengane lele yabantu leyabantwana bakamanga kahlo uzwe lo mjida mfethu lutho izinto ey'ncane zingibambile lapha edladleni yabona nje usaphatha yona le ndaba lengane kwethu yilo vele udaba elenzele lapho ikuthola mfethu kodwa ngiyasola lezi nsuku akuthiwa nomjida obuyile mfethu la endaweni yabo nomjida abathubani thubani ngiyathiwa kulezi insuku ukubonakale nawo lapha esitolo nje yabo bendawonye kanti nangelinye ilanga ngihamba naye esitolo ngabona bebukana ngenye indlela engayiqondi mfethu ingane futhi ngaphusha iminyaka mngana mase siyoqhatha nje noma izokuqala dididi nje umjida ufika manje nje la mfethu cabanga ukuthi yabona nama ngikholwa lento mfethu kodwa manje ucabanga ukwenza njani mina lokudaba lengane lena nomjida yabona nje ngoba ngize la yilo mpela lo daba lelo ukuthi nginyathele ngicabanga ukuyithatha manje mfethu awubeka mina ngiyathola ukwenza njani mfethu udaba bakushubile uyabona nje yabona mina ngizodinga wena mfethu yenze njani dinga wena mfethu le ntwana ngicabanga ukuthi vele sidale straight sidale nje mina straight nje man straight mfethu man ngeke man intwana prophet nami intwana ngahlala noma inyama lamje yabo intwana futhi kangeneza nayo sakere primary school ndawonye sibuta sezido ndawonye manje mfethu masiqhamuke nawe senqabeni bangisini sesuyishaji ngihamba nawe naye futhi intwana nawe intwana sinuba ngithatha masaka la ufuna uthatha side intwana nayo intwana yami mfethu konke esenza ngazo ilunga lento why ngubulo amen yafiliza ndoda yafiliza yazini amen yongifilizela mina ayafiliza show man intwana ayafiliza intwana incane trust ngenza ngendlela yabona ifight yangifilizisa intwana ayazini asivale le topic ngiyabona futhi sketch up day suhlabise kahle usidale kanjani hayi ifight man hayi ngizokubona excess salute man umjidero funa ngene indawo zamathanda akho mina sisters yamuzi umjidero uthini uthi ngene indawo zamathanda akho mina yazi ke nje lo ayona nje into ehlele funa ngene ngene awangeni hayi tata ngibona ngavele ngiyeke lo msebenzi ngiyedwa la mina laba seniqalene bona hayi ephila ingene hayi kodwa nje ngibona babonela kodwa ngeke ngifuna mfethu ngithawu nomthiza futhi ukuthi bekubona emshanje kalula ngicufuna beqebisana Mom. Mom, ini siapa? Ngeke phela imhlolo yami umuntu afika ahambe enze zonke izinto ezithandayo lezi adle ukusha bakhe masebuyile sekumele manje kube yindleko zami hayi akayibonene angeke nje mina njalo umuntu hambile lo muntu lona wazezela umathanda emkekutweni wakhe siyabona sexakile sekhumbula ekhaya manje uzonakweba ekhaya nakwe mina hey anginaso leso sikhathi mina akagula umuntu mayefa akafa umuntu wonke umuntu uzofa vele angeke ngidlala abantu awu Mama.
liyashiseka iyabanda abantu kodwa kancane. Ugcina ukhulumile nothobani uzosikamba kanjani ekhaya? Hayi ngamthinta uthobani. Ngamthinta kodwa nakho ngiyeke ukuthi ngizomxhumana naye. Ngamthinta sakhuluma impela. Wahamba kahle kodwa ekhaya. Wahamba kahle ekhaya kodwa ke inkinga phela ukuthi umalume lo wakhe uthi usaqhubeka uyaphuza and usenakho lokho ukuthi emblame for izinto ezenziwa uma wakhe dade wabo malume. Ayithiso malume akafuna ukushintsha. Hayi kodwa uthe bake baxoxa ngathi kuyathembisa manje kuzoba ngcono ekhambeni kwesikhathi. Hayi asembe kuzolunga babona kanjani base beqale nje bexoxa. Hayi kuzoba ngcono kusikazi. Lesithembe nje nathi ujayi kuzoba ngcono nakho. Sengibukela nakho phela ukuthi ngoba benanenkinga le yamanzi emakhaya. Ingabe khamba kanjani ngempela le emakhaya? Ngoba zona lezi zinto lezi ama-lockdown nawo. Ama-lockdown baphela uzobona kanjani kiwokhiwa amanzi phela bakakhiwa amanzi akunalo ukuthi ngoba nami mongameli wena akafundisa ngithinta. Hayi umthetho obekiwe lo baba singathini? Ngisisho ukuthi phela nkosikazi. Yazi nawe mongameli. Nkosikazi shoda ukukhumbula. Nkosikazi. Sekingeni. Awunkulu. Hello? Thetho. Akaphile mfowabo kuhamba kanjani kuwe? Hayi lutho ngihleli nonkosikazi lapha. Usikhuluma yona le ndaba lena kalomongameli lona usesinqabele ukuthi sithinta abafazi bethu. Lo wama akafune ukuzwa ngempela. Kuhamba kahle emakhaya. Impethe kanjani lockdown lapho ngoba phela izinkinga ziningi. Kwenzeke nini lo? Njengamanje? Hayi ke ake ngibuyele kuwafotho emva kwazo lezi ndaba lezi ake ngiyibambe nje ngibona impela kwenzakaleni. Kulungile. Zifunela ukuvikazi zona kwiqinqi TV. Sekuyihora lokunazisa izinto ezenzakalayo kwiqinqi community. Umphakathi waseqinqi udiniwe ugale unwabu ngokwezimfuno okubala kuwo amanzi, izindlu zoxhaso kanye nogesi. Kusho ukuthi sebedlule ngisho odrayiva bamabhasi, odrayiva bamatekisi badiniwe abasemsebenzini abanye ngoba ungahambeli emgaqweni. Bashisa ngisho amathayi befuna kakhulukazi amanzi. Umphakathi waseqinqi udiniwe ugale unwabu. Sisebona udaba lwesitraki samanzi. Yabona-ke manje isikhathini manje upilo uma wakho ethe uzofika namhlanje. Hayi kululeka uzoyeza yamazi uzofika ebusuku ntambama. Ulandela manje ebusuku ntambama manje emva ntambama ebusuku ngakho nje ngeke azafike nje. Sithathe kanjani nje
Ngapha kunomothi manje ungakhohlwa lokho. Awushila manje ngomkhalo. Lapha ufuna wakho nje. Kanti isikhathi vele manje. Ngoshaya u6 manje. Hawu, awukuzana awuvule khona icingo, vele isitela yasidoba. Funa amanzi nenogeza awuvule lapho isitela yasindaba. Ey. Ngibukela ngosasa yakho. Ayizwakali futhi lezi zinto lezi lokunibuka nje. Wasecingweni ugane unwabo waze washisa kwempala Ngoba manje udayenza khona manje. Ngibukela umphakathi. Asayibona bashisa khona i-truck yomkhiqizo kashukela. Okunye kakhulu ngalesi sigameko sivimbe ngisho umgwaqo, izingane zesikole azikwazi ngisho ukuya esikoleni, kakhulukazi umatikuletsheni. Awukwazi uphazamisekile ukubhala izivivinyo zabo zokugcina. Ukubala khona ngisho i-clinic amanesi awakwazi ukuthi ahambe ekliniki ayosebenza. So sesixoxisana nomunye wamapholisa aseNgonyama police station uThobeshane kube senaba kanje. Umsebenzi ngaphosa khona asidubule amapholisa sizodoma. Njengoba sibona lapha kwezakhiwo zikahulumeni okwenzakala nehoro ogcine ushile ngenxa ukuthi umphakathi ufuna imfundo zawo ikakhulukazi Njengoba nibona lana siyiqinile TV size-community library. Ngoba nibona nje kushisa ngisho iholo. Sinayo ipholisa lana uThobeshane ukuzichazela indaba kabanzi. Ngibulele ekhaya igama ukuthi ngingashaya noma ngibona police station. So lana sibonile ukuthi ethiwa kube strike esikhona somphakathi ngenxa yezimo zezimfundo. So sihamba la police station sibese siqhamuka nathi ke nesolution ukuthi sivakale sizobona ukuthi isimo ukuthi ngabe sikanjani. Ngoba akuphelanga ekutheni kushiswe izakhiwo lezi ugcine sekapake ekutheni umphakathi unikele M2 ukwazi ukuvimbela nabatraka ahamba ku-M2 athole imikhiqizo wey'nkampani ezihlukene. Yes. Manje njengoba nje ngiqinisile sikanjani njengoba kanje yini enizoyenza ukuthi nivimbele sonke lesi simo lesi? Mhlawumbe kube sekuthelela-ke kubuholi bendawo abaqhamuka emkhandlwini bezoza isimo sokuthi-ke umphakathi yini ngaphela oyifunayo ngoba uziphulela ngazakhele kahulumeni ngoba kade kushiswa namathayi emgwaqeni kuvinjwe ney'moto sibe sesinikela-ke kuleyo ndawo nathi singamaphoyisa kaMonambi safica isimo singekho sihle kahle ngoba ukulwisana nomphakathi umningi singamaphoyisa kumele nathi sivikeleke nawo umphakathi uvikeleke ukuthi-ke okwethu ukuthi sikhuze isimo njengoba kuvinjwe imigwaqo kuyo yonke into. So okuzokwenza manje kuhlanganile umphakathi nomkhandlu ophethe indawo yaseTenzi waxoxiswana ukuthi-ke imfundo umphakathi uzoyithola kanjani. Manje ngithembisa ukuthi lesi simo lesi sizophela ngasiphi isikhathi? Emva kokuhlangana nomkhandlu wakhona ophethe la eTenzi community kube sekuhlangana sexoxiswana isimo sathi ukwehla ngoba nabafundi sebekwazi ukuthi bahambe baye ey'koleni namabhasi aseyadlula baya emsebenzini nabantu nje abatransport abantu bathutha beyise emadrobheni nobhizi iyasebenza neklinikhi iyasebenza yonke into lesi isimeni esiqondile kodwa kuzobuyekezwa umphakathi ulethele ukuthi-ke idingo uzoyithola kanjani. Bayadlala siyawafonela amanzi nogesi. Manzi thina sigeza ngomsunduzi namadamu nje. Nogesi bokuza cwakamanje kanje. Vele ifuna yazi sifuna amanzi uma kuza bebuya izinto zethu siyabuyele kodwa ethuso edova futhi ishobe futhi. Anegcoba kancane. Fanele phela xa ufuna mhlawumbe siyiwazi ezifuli. Ubaba bena respondana izinto zethu siyagcoba sayigqobisisa kakhulu kuqala futhi. Siyashisa futhi neklinikhi. Yabona ukuzayo-ke ngizobe ngikhona. Angifuna ubatshengisa ukuthi strike sinjani. Ngeke sikhathele phela. Ayisikhathele ngeke. Ukhulu uthatha lapha kushubile phela isintazi sokugadi ngempela lapha umntazi. Sezigcobe insizwa ifuna amanzi la nogesi la nomsebenzi la. Futhi manje bengarespondi. Ngiyacela utata uzokushumela ngempela lokho. Sikushisa kwakwani esefitile.
manje umuntu asakwazi ukumunye umuntu wasekuthiwa khona into Wendoda. Zithini ngawukuthi? Yenza njani manje? Inkinga baba. Inkinga na. Zithini Akusafuthi nje uzokudrunka uyaphimisa la. Tshwala indoda. Inkinga lapha. Wenzani? Ngoba laphuza into eshibhe kanjena. Hambe senza njani? Ufuna Ufuna hey baba, ungazungibamba. Mara bese ngathi wena uphulane nami ngiyabona. Imekinga nami mina. Indoda. Yazi mina kahle babe. Ukhuzile umuntu wakho. Iqiniso khona kwenzeka la phansi kwena. Uma ukhona pho kanti kunani uma kukhona? Sengiyabona. Hey, phela uhambe la. Hayi nawe uyabona ukuthi nana basinale kusasa nawe uyabona nawe kusasa. Alikho. Ukhetha lo mfana lo ngenamali ngenalutho. Ushiya mina ngokuqeba. Ngilamba ndoda. Zasemakeni angilulu esiyithethe angilulu mathithe badala. Hey, mnganami. Ngani? Khona mnganami. Hey, ngikhona ngila. Ukiwa lapha endlini storeroom. Hey. Oya. Uvumbuka wapi? Nami ngikhoma ngapha ezitolo. Oh, yini bese ikhala lapha? Habe ngobonisiwa ngapha ngezitolo. Ziyakhala la fanele khona lento ongitshele yona. Le Java. Dlala igame lapha? Leyo. Awusenazo. Zakhala esitolo zashayana. Uhamba nalo mfana lo. Muphi mfana? Uma ukudlela amakhombo lapha. Okuhle sakho. Impatha lena. Okuhle sakho kuyaliyo. Kubhizi nogwayi. Bese ngiyibona into leyo. Ngeke inyoni phela. Wena phela nangimazi uJava skima nobomi insizwa ngempela. Bothi uphatha ubo. Bese grade. Kubhizi kufuthi ugwayi kuyaliyo. Umlahlisile. Akulimela kodwa. No, too right. Umlahlisile awuzamile. Awuphila impatha lena wendoda. Hayi aqhubeke nje into ecinga suyitholile. Na ukhiyo wendoda. Oh, hey. Khaba lutho namanje uhleli nemali engaka egcekeni. Uyazi ngizama khona nje ukuthi lapha ngibhatanise. Uyabona nje ngiyaqoqa lapho impahla zami. Ngeke shoku ngescript gathi ngapha. Esishaya imali enhle kabi. Kodwa ngikuthole lutho phela. Leyifuna aluminium lento mngani wami. Hawu, usho kanjena? Aluminium lento lana hamba ulasha mngani wami. Usafika njena usuzwileni ukuthi lo mfana wabambana nomfana wakho kwashunguthuli. Hayi bo uthobani uthobani mfana wakho uthobani yini kubangwani uthobani kwenzakaleni awuyazi le ndaba yima ngutshele kuthiwa kubangwa lengane yakandwande anake ngane yakandwande khona lena nokufika nje lana isifika khashana nje impela ngabusho yona kahle wena ifika kuphi ifika khona phela la ekhaya izobheka yena umshana wami lo uthobani mina benganike ngitsho ukuthi phela abantu laba abantu yazi bebengekho labantu behambile beyofunda ngitsho ukuthi mhlambe ke bayihlanganisele lezo zinto lezo hawu kahle wena lo mshana wakho nalengane angitshela manje awungitshele kugcine kanjani ke ntombi yenzakalayo hey lalela wena ntanga lo mfana wakho ngiyakutshela ulikhuzile ikhanda kule ngane wawina uyithathela intombi umshana manje ngimangazwa ukuthi kodwa le ngane lena isingaze ngempela ikhethe lo mshana wakho nje niphuma kwandwana yini kodwa ngoba phela kucetshiwe kulwamuzi angikholwa leyo nto mngani ngeke phela thina ngani liboneni umshana ngoba phela ubhekela lapha nathina Awena ngiyasola
Fala ukhona into omniwa kodwa bethini. Akubhodlela afanele angcina ngawo. Awungiyeke mngani wami ake ngiqhubeke ngiqoqa insimbi zami lapha. Uthi wami nje emuke nayo mfana wami. Siyohlala kwakho. Ke ngisazoke ngiluze lolu daba mngani wami. Ngizoke ngizwe nami kahle kahle ukuthi kukhulekala. Kulungile bantwana ake ngiqhubeke ngiqoqa insimbi zami bekusile kusasa. Ngonamnethi lana uma ukuthi kuyaphuma ikhulu la. Kulungile ngona ake ngiqhubeke ngiqoqe. Yebo. Kahle mntana wonke umuntu onjani mntana wami awungixoxele umuntu onjani kahle uzothi umuntu onjani ngane yami awungixoxele mntana singahle ngimiswa ngabantu ezitradini ngendaba yakho ngafike ngakhuluma nawe ngakubuza ngendaba yomfana ngathi ngizwe indaba yomfana kaMnguni ngakubuza namhlanje ngizwa futhi indaba yomfana wasikhosana ngalezansi akusazi manje kodwa kwenzekala tata uxoxele kwenzekala ngani empilweni yakho manje lapho uzokhoza abafana manje etradini ngendaba yakho baba ungahlala phansi esinye cha ngifuna ukuzwa ukuthi yini ngani ngichazele ungahlala phansi ngichazele cha baba endabeni kodwa phela baba ekusuka kancane bese cha ngani ngikwazi ukuthi sibonze mhla uma singizwe indaba manje khulile lathi ngegama lakho umuzo kantoni la ekhaya ilo umuzo phela mzona awukho omunye umuzo bakuthiwe ingane yakantu hambe eshana mfana kaMnguni kunona festival ufana usikhosana ngalezansi khale ngifuna ukugwasa namanje emgwaqeni ngale ngendaba ingane yakantu hambe umuzo wami kwaloku yilo kuphela lapho kwenzekani Mchazi baba ukuthi njengoba baba ngangimtshelile kuqala ukuthi ngiyamazi yena impilo kaMnguni khona ubudlelwano obukhona kodwa ngisafuna ukubheka phakathi kwabo sisithuthi sami mhlahla sisithuthi sami phakathi kwabantu le ndawo ngihlonipheke kabi le ndawo yakho umuntu ungangazi le ndawo lena ukuthi ngihloniphekanga abanayo mase ngizwe ingane yami uhambe ne-8 usungazi yini oyifunayo ngale ngoba kuma konke efuna kungabe ngitshela ukuthi yini oyifuna ngikwenze into oyifuna ngiyaxolisa baba kodwa nami njengoba ngangishilo kubaba ukuthi ngisabuka kahle kahle ngibona kaMnguni ukuthi ngabe kwenzakalani kuyena manje sengibonile ukuthi akusiyena emfuna ukuthi nayo impilo yami ukuthi iphuse libe ngakumina ukuthi ngisheshe ngingasho noma ngingamtsheli ubaba noma ngingatsheli yena ukuze ngingazohamba yena lofana wasikhosana-ke nokuthukisa lofana nguyena uyamazi nelofana wasikhosana niyathandana futhi naye cha besingakathandani naye kodwa uyangithanda futhi nami ngiyamthanda kuwukuthi bengingakamtsheli baba ngoba bengisafuna ukuthi ngiqede nalowa kaMnguni kuqala ngoba sengibonile ukuthi lowa kaSikhosana ungcono kakhulu kunalowa aziphathe iy'ngane zabantu uMnguni sihamba naye izinto zethu esisebenzayo kodwa baba umbono wakaMnguni akangilungile okokuqala uyaphuza futhi udiphendele kubazali bakhe kakhulu akafundile enjalo nje akazami nokusebenza into ami ngayo umi ngezinto zabazali bakhe uma ngathiwa mhlawumbe kuba nomlilo kuyasha ekhawubo uyosala ame ngani ngoba akanasicucu akaphande ngisho ukuphanda kanti lo akaSikhosana yena ufundile noma umfana Sikhosana yena ubaba babili abafana ngibazi kwento kade wayekade kuthiwa ufaka amajazi lena lapha kufundwa khona lezi ifundo lezi kuma university lapho bese kuba khona lo omunye-ke yena mphi lo yena impela baba lo mshoyo lo kade yothweswa iziqu yena-ke lowo ufundile yena ukuthi nje umsebenzi kuphela akawutholi naye siwilebel efanayo ngokwezemfundo kanti lona omunye kababa uMnguni akayanga esikoleni
futhi uyaphuza akahloniphi nabantu nami nje hlezi ngithola ama-complain ukuthi hayi umuntu wakho hayi uyisilova manje nje sengibone kahle ukuthi hayi right umfana wesikhosana ngoba abazali bakhe abasekho lo mfana osenomalume wakhe la yebo impela uright futhi uyahlonipha kakhulu uyamazi omunye umuntu akafani ngibona nomfana ukuthi uthobana lo mfana ngiyamazi ukuthi into isingabe sengiphatha kahle ngoba mase ngizwa ukuthi ingane yakandwandwe isiqhatha abafana ngibasha abacela ngamqondile ukuba nolaka kulo ngane kodwa lento ingiphethe kabi ngiphethe ngempela ngisuke nje ngizwa ngikhukhumala ngempela ukuthi indodakazi yami ngicela ngempela uma kuthuma uzokandwandwe yiwe lo phela ukho muntu ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa impela lento ebuhlungu kodwa-ke ayikho into engizoyenza ndodakazi ngoba ngachaza nakubona ngasho ngathi mina empilweni yami uwe ndodakazi akekho omunye umuntu okhona uma kukhona into engezwa kahle ngawe ngizoba nalo ulaka njengobaba kodwa khona ekugcineni ngathi kona ngakuthembisa ukuthi ngizokwenza into ethandwa wuwe mawusho njalo ukuthi-ke lo mfana kaMnguni uyambona ukuthi kusasa kanani ngeke ngisho lutho uma wena usubone ukuthi lo mfana kaSikhosana yena umuntu ngoba naye ufaka amajazi lawa afana lawa kuwafakayo mhlawumbe kuzoba ngcono kuye lokho nje kubonwa wena ukuthi ubona khona kuhle kodwa-ke bese kungiphatha kabi ukuthi abafana sebeyakubanga emgoqeni kuyindodakazi yami cha uzama ukuthi ulungisele ngane yami leyo nto ingaphindi yenzeke ngoba into angiyithandi ngicela lapho kamntanami Jabulani yini lento engizwayo lapha ngaphandle ukuthi uyayenza sengenze manje usuyalwa manje yini ndaba wobani abafana tulo nabo lapha ngaphandle msaymazi lo mfana uyakujwayela lo mfana ujwayela kanjani yini kwenza njani bangani thatha intombi yami beyona lento ngitshela manje wena Jabulani wena ubanga amantombazane manje la ekhaya wena ubanga amantombazane uzodicila phansi isithunzi sami yini oyisoyele yini oyidingayo la ekhaya ungayitholi hayi babu ungabanga intombazane nabantu abangelutho olazalo omalala livele abantu abangenalutho lekhaya yini oyisolayo abafana babu thina ngijwayela baba nami ngixakwe lokho nje lengane manje usukwazi uhambe wena uyolwa ubange intombazane amantombazane emaningi ngabalapha abantu ayikusuke kwahluthuka inhliziyo ngifuni lento yenzayo awuphume la ngifuna ukubona le ntuzane kwami ngoba uhamba udicilela phansi isithunzi sami phuma la endlini ngifuna ukukhuluma nawe phuma ngifuna ukukhuluma indaba yakho hey umntwana ngimenzela yonke into kodwa manje uJabulani ngimenzela yonke into kodwa manje uzodicilela phansi isithunzi sami ndanaka ayikho into akayiswelayo la ekhaya ngimnikeza konke kodwa ngiyafuna ngizame ukuthi Are you sure ukuthi right? Right mina indaba ubonani? Hayi ngiyakwazi phela wena awukho right. Kwenze njani? Mfethu. Yazi ngiyacabanga nje mhlelana. Ngicabanga nje isikhathi sengidlule kusona izinto ezenzakalile empilweni yami. Yabo. Impilo bengekho right. Manje nje ngicabanga ukuthi mhlelana.
Kodwa phela ngithi usudlulile kulezo zinto lezo so-right manje. Ya khona kunjalo kodwa phela ezinye izinto thatha isikhathi ukuthi zidlule ezinye izinto yabo nje indlela engikhule ngayo ayibanga lalela la nawe uyazi kodwa ngithi ukuthi yonke into isedlulile kumele ube right manje yonke into isedlulile futhi mina ngikhona uma ngabe ngithi udinga ukukhuluma noma udinga naye manje kumina nawe kodwa-ke abanye abantu singakhuluma ngabanye abantu sikhulume nami nawe mfethu angiyakuzwa umusho kanjani kodwa phela kuphela izinto ngoba sengishilo nje ukuthi kodwa abanye abantu angithi mina ngikhona la ngizokusela asikhohlwa abanye abantu kodwa asikhulume nami nawe singakhulumi nabantu abangekho lana kodwa mfethu ungaze ukhethe mina nje mfethu umfana uphuma kanjani nje mfethu ungenalutho angithi into ebalulekile uthando ukuthi unani uphethe ini wenza ini ayibalulekile leyo nto leyo ngoba nawe angithi uyasazi izolo sithi inhliziyo yayiphakela manje mina ngingayiphakela kanjani inhliziyo ngoba yami inhliziyo abantu ukuthi abantu bazothini bacaba nawe uyazi abantu bahlezi bekhuluma wenza kahle wenza kambi bahlezi bekhuluma uhleli umile bazokhuluma bathi umile wahlala phansi bazohleli phansi so nje ungabanaki labo abantu wena nakambi ngoba mina lapho ngoba